umuntu ongangami usuke aphila ngomsaka kaNkulunkulu. Abafunda iBhayibheli bayazi lapha ehlabaleni kaDavid ukuthi uDavid uthi umuntu ozele umfazi nqiyela 70 kuphela eminyaka ukuphila. Le ngaphezulu kweleyo sesokuyimibhanso nje yasezulwini ibonus le ngidlayo ke manje. Ngakho kuma sengingako wena wendlo wena lo bayethe saya sangena ngoyisi balele mkhokhe sabek wazi walishisi mamonga balele mama osuthi niyasaba nina njengoba ngisaba mina niyeka amadoda athi Bum tagat, naso tagat, bum tagat, naso tagat, bum tagat, naso tagat, bum tagat, naso tagat, bum tagat. Bum tagat ni ugqoka isikhumba sebhubesi umntwana uyahlonishwa ngokumela ubukhosi besizwe sikaZulu namhlanje na Mageba.